Iyamkhetha uNkulunkulu omuhle waseBuhleni amaNazaretha unyazi bezulu. Amen. Nkosi yamakhosi, sengiyiphambi kwakho nalezi hlwele Nkosi ozimemile emagumbini omane. Ukuma kwami Nkosi kulaba bantu akufanele mina, kufanele wena wedwa ovele ezulwini, ngoba njengoba babizile uyakwazi Nkosi ofisa ukusho kubona, uyakwazi Nkosi ofisa ukubanika kona. Mina akhulutho engase ngibanike lona ngaphandle kwakho nyazi bezulu. Ngesikhathi ke uthuma umuntu imvama emqondo yethu icabanga ukuthi ungcono lo muntu kunabantu abaningi, kana angcono ngalutho, naye unazi izono ezenziwa abantu bonke. Azele umuntu isikhathi bathi abantu awu ngobe njani yena. Manje ke Nkosi ngiyacela kuwe ukuba ungangishiyi kule ndawo. Ngiyacela Nkosi noma ulapha Nkosi usondele ngamandla akho asezulwini kuba ngisho ukuthandwa nguwe, ngoba intando yomuntu kuleli bandla kayisebenzi. Ngake ngaba semhlanganweni ongapha emampondweni, ngangisanda kwenziwa umshumayeli ezweni lakithi. Wawungapha komunye umuzi engathandi ukubiza ngoba thina sasihamba nenkosi inyanga izulu sasingasangeni khona, kodwa ke bayawazi abadala. Inkosi yayenza umhlangano kaMashi lapho, nami ke ngacela emsebenzini ngangisebenza, nganginensukwana ngithathile ze-leave, ngase ngiya kulo mhlangano. Kwathi ngosuku lomgidi yaphuma inkosi, kwaku 1974. Ngangiseneminyakana nje embalwa ngenziwe umshumayeli. Yayisiphuma inkosi yobukela umgidi, nami ngaba khona. Babe ngakabaningi kakhulu abafundisi ngoba ibandla langelikhulu kakhulu. Babe babancane engibakhumbulayo babe seduze kwakhe ngaleso insuku kwakumfundisi uNkwanyana nomfundisi uNene, angisabakhumbula abanye, kodwa babe ngiqile kwaba u4 kwabane. Wahlala nje wabukela umgidi, wakusina ebukela amakhosazana. Wathi sekuphakathi nje wayesekhuluma, kwangasi INkonzo, ngikwangapha emampondweni. Amampondo ayawazi lo muzi. Sathi sesigcina nenkosi inyanga izulu, sabe sesiyevula amasango singasazi ukuya kulo muzi. Yayisithi bafundisi, ngiyathanda ukukhuluma kini. Base bethi baba, ngiseduze nje ngoba
abantu babe ngalona ulwandle lona elibonayo. Abantu abakaze nobuningi enibonayo ufike noShembe unyazo lwezulu. Bekungekho kuleli bandla. Uthi bafundisi ngicela ufuna ukukhuluma. Sebethi ke baba. Uthi mangenzeka kuleli bandla lika Shembe kuvela indoda ehlakaniphile. Noma ngabe ifundile noma ngabe ayifundile. Noma ngabe umfundisi noma ngabe ayisiye. Bese ishinto kuleli bandla bese yenziwa. Iphinde ube umthetho walento. Yenziwe njalo bese ihlale yazi ukuthi lento yaqanjwa usibani bani. Yayisebenzisa amagama akakhona mhlambe. Angeke azwakale kahle. Ithi ngcono bafe lo muntu. Ngoba kuleli bandla akusoze kwaba khona indoda. Noma ngabe ivelaphi eyokhuluma into ngaphandle kwaShembe. Nanamhla manazarela kusenjalo. Mangaqhama indoda ke libandla ehlakaniphile. Bisixoxa isonke. Ithi yenzani lokho engicabangayo mina. Bese siyakwenza. Leyo ndoda wathi uNkulunkulu wayeke leso siko unyazo lwezulu. Yoba ngcono ihambe emhlabeni. Ngisho ukuxwayisa amaNazaretha ukuthi kuleli bandla ayikho into ongayenza ngokwakho. Noma ungacabanga ukuthi yinhle. Noma ungacabanga ukuthi ilungile. Kodwa uma uyenza ngaphandle kukaShembe uzakhela icala. Ngiyacela uNkulunkulu ukufunda incwadi Gcwensa yamazwi ahlaniphile. Incwadi yamazwi ahlaniphile. Sahluko sesishiyagalolunye. Ivesi lakhona eleshumi. Incwadi yamazwi ahlaniphile 9 verse 10. Ithi le ncwadi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova nokwazi okuyingcwele kunguqonda. Amen. Nalapha emthandazweni weSabatha loweloba lapha kwaku Solomon indodana kaDavida. Ithi uqala ukuhlanipha ukumesaba uJehova. Kube ibhala lapha ebuhleni. Yayizothi uqala ukuhlanipha ukumesaba unyazi. Ngoba yayibhala ezweni lakubo. Ithi uqala ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. Kodwa kuba yayibhala la kulomuzi wasebuhleni. Ngoba uNkulunkulu uthina esimaziyo amaNazaretha wenyazi. Laba abantu bawungase ukuthi kubona ukhona uNkulunkulu enimaziyo wakanisiza. Ngeke bakutshene lo uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wasezulwini uNkulunkulu wakude. Ethi inkosi angeke abasiza lutho ngalutho abantu. Ngoba uNkulunkulu ohlala nje ezulwini. Naye uShembe emthandazweni weSabatha ukusho kathathu lokho. Verse 3 womthandazo weSabatha uthi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana. Nikhona amaNazaretha. Mase ufikelwa uthi mawuye enkosini kuyeke nje kalula. Uye nje ngesikhathi osithandayo. Isuke sikhona inkinga eduze kwakho. Sekukhona ongasalungile kahle.
mawuzothi nje mawuya kuye usuthi ngiyaya manje khona indoda ekama kulowa muzi esidlule kuwo abantu basangana ngolosithathu esathi sihleli naye athi nisabani uShembe nina ngoba mina ngiyakuye noba inini wakuyisabatha ntambama wathi kade ngikukuye nje ngoba ngisabe mina ukuya kuye hawu sayibuka le ndoda ngangimdala ke mina ngangeke ngisho lutho ngayithulela nje kodwa ayithi nimesabani uShembe yini mani yakuye nibe nokwesaba okungaka mina nakusasa nje ngiyabuyela khona indaba engayibikanga ubike kangangaki wena nje ufikile lebuhleni nje ufikile lebuhleni sobike kangangaki anti baba inkosi kubusisa uthi ngizobuyela futhi ngoba ngikushongo lunya uyazi uShembe usazi noma singakasho lutho uphinda futhi kuverse 19 uthi iSabatha namhla abantu nonke nine nimesabayo uJehova usho uthi zonke lezi zinto ezingcwele zakhelwa abantu abesabayo uyazibona yena uthi awusasabi akukho nje okusabayo iSabatha namhla abantu nonke nine nimesabayo uJehova uverse 29 emthandazweni weSabatha yaphinda uShembe uthi kodwa beka indlebe yakhe kwamukela intokozo yokuhlabelela kwamamesabayo sizogcina sibona ukuthi kwesaba kudingekile cela Nkosi ukudlula evesini ambalwa kule ngoma yekhulu namashumi ayisikhombisa nesishiyagalolunye Thixo uli langa lethu aukhanya Yesu wethu
maNazaretha inhliziyo ihlala kude. Hlala endaweni eqashile kakhulu. Engale kwamaphaphu neimbambo. Awukwazi ukuyibona. Kodwa uNkulunkulu ukhona ayidalayo unyazi lwezulu. Wadala ukuthi inhliziyo ibonakala ebusweni bomuntu. Mase kubheka ngiseyibona inhliziyo yakho. Mayinhle siyayibona inhle, siyibona ebusweni. Inhliziyo idala ubuso bomuntu buhlale bunamaprint. Noma kuhlekwa ngahleki. Noma ngabe kukhulunywane enhle yena angabe nandaba nje. Inhliziyo edala lokho. Ngakithi kwakhona indoda efuyile. Yayinenkomo. Ziziningi inkomo zayo. Futhi ziphila kahle. Ngosuku sengigibela naye ibhasini. Le ndoda iyahlala nje ayisho lutho. Kwathi masidlula la sesibheke emngeni. Yayisithi wemshumayela. Ngathi mina yebo. Angifuni ukuyibiza ngesibongo ngoba bayazi abangakithi. Yayisithi uyazi angikholwa. Kodwa mangikholwa mhla ngikholwayo ngiyokholwa kwaShembe. Ithi mina awunenhlanhla. Pohlaleleni. Ithi ngiyathanda ukukholwa. Ngiyathanda ukufika lapha ethempelini kulo. Ngithi pho banjwa yini ngoba bakhona abantu abangangawe. Yayisithi kubandala kunami. Yayisithi ngiyathanda ukufika khona. Kodwa ngeke ngikwazi ukufika. Ngithi mina ubanjwa yini? Ithi uSibanibani ngiyomenza njani? Ngithi unani? Unani uSibanibani? Ithi uSibanibani akangithandi. Ngithi akuthandi ngani? Sithi njengoba nginezinkomo nje. Ngiye ngivalele kahle entambama ngifake imigoqo. Bayazi ke abafuyile imigoqo levalele inkomo. Ukuthi kusazi bayigcwele emasimini abantu. Ngingazi imigoqo isuswe yini. Uthi ngihlupha isikhathi eside lento ngoba yenzeka ebusuku ngilele. Ithi kwathi umfana wami abafana ke bume indleleni zakhe abafana abanjenga angayisho lento. Ungathi le mina nginabo abafana ekhaya banengane. Hayi abahluphi because jealous. Uhleli endlini kanti akekho. Kodwa kuhle balithanda unyazo maNazaretha. Nanti engiyithandayo ngoba angisho bayakholwa. Ngoba nami ukholwa uyangehlula. Kodwa nje uthi ke le ndoda umfana wami ubuyile ebusuku ikade ethatha indlela zakhe. Waseyayibona lento yenze kube inkomo iphume. Ngithi mina uboneni? Uthi ubona uSibanibani ezivulela. Uthi sengikhokhe kaningi enkosini. Inkosi ingakholwa ukuthi inkomo ngizwe ngiyivalele ngempela. Uthi ngiyanjalo enkosini yalelizwe ngiyokhuhlawula. Lo muntu omsho iNazaretha. Wedalo inhliziyo enomona. Ngoba lo enenkomo ezinhle yena engenazo. Uthi ke ngingaya kanjani lapha ethempelini? Ngoba ngifika ngizobona yena bese ngiyahluleka. Izithelo lezo bona nazo
Cela kushembe lezo thelo. Zicela onyazini. Kuthi inkosi njengoba ngize kuJuly. Ngiyathanda ukusho mayintombi yoshada. Ibe wemva kwensika. Bese kuthi izalukwazi zalomndeni ziluleke. Kodwa khona izizelo ezinganishiyi. Zithi usenzele inkonzo enhle lapho yakhona. Nathi abazali bethu simasiza lapha kuJuly bakushilo lokho abangasekho emhlabeni. Baba kade mina ongizalayo wahamba. Nomama kade wahamba. Kodwa ngiyazi bashilo umkhulu kade wahamba. Bathe mntanami njengoba usiya enyazini usenzele inkonzo enhle. Angaze ngikhuze kuJuly. Sengiqedile mina babaye. Angaze ngikhuze yini kuJuly. Kuthi kwenzelani lokho? Izithelo Khosi unyazo lezulu elinda. Ithi njengoba siya kuJuly, cela maNazaretha umhlangano kaJuly ningawoni. Ithi ningafiki nizo nezindaba nize emhlanganweni kaJuly. July ayona oyindaba zethu. Ayona lapho sikhumbula khona abantu esibazondayo. Kuthi ngiyamfica kahle kuJuly bese ngiyamtshembisa ukuthi angimthandi. La emva kwami angazi noba ukhona yini lo muntu engikhuluma. Eqolisa. La emva kwami khona insizwa emhlophe. Angazi noba ikhona ngeSabatha namhlanje. Kade ibhabhadiswa ngesonto edlule. Yathi yalikhetha unyazi. Isifika kimi lapha hleli khona nabefundisi ngene edodweni engilona. Ethi Mfundisi onyazi asazi kahle isiZulu lo lensizwe. Ithi unyazi is a God by force. Yazi uNkulunkulu ngenkani. Yazi angikwazanga umbuza lo mbhemi isibongo sakhe. Unentshebe nje ebovu yabona. Ngathi le ndoda esake sahlala nayo. I'm sorry ukuthi akuyona kodwa. What is a God by force? Ngithi ushiswa yini lokho? Idle insizwe emhlophe. Mina ngenkolo bengimuslim. Kodwa ama-Muslim straight kakhulu. Uthi kodwa namhlanje ngibona uNkulunkulu, ngibona uMesiya. Ikhona lapha ethempelini. Kuba akekho uNkulunkulu bengizothi ayiguqa. Yesaba ke kwenza izinto engavanga ngithunywe zona. Kodwa ikhona lapha ethempelini. Bingene emanzini ngesonto edlule.
ihlale ifake spirit la esithi Shembe is the way. Ayihlukani naso. Hawu sengazi uShembe abona abantu abasuka kude kangaka. Yazi insizwa iswele ko Dubai. Kade ishumela inkolo yobuMuslim. Ithi bengazi ngishumela njani uNkulunkulu semhlabeni unyazo lezulu. Mayifika kimi ngithi lo uNkulunkulu umbone kanjani. Ithi ke Mfundisi iyahluleka nokuthi Gcwensa ithi Gcwensa. Isikhona sikaGcwensa ithi faka uGA Gcwensa. Uthi yazi ngimbona kanjani bengisejele ngiboshiwe. Ngiboshelwe into engayazi. Ngithi wasuboshwa kanjani pho? Uthi ngithi wayengene e-airport wasesesho. Kanti sebemakhaya ebuqili. Angazi noma abantu bezwela kubo yini ngoba laba abantu asuka kubona bayakubulala mawuhlubuka. Ngake ngaya khona. Thunywa inkosi uThingo. Sayalo ukuthi uma wenza icala la uzobulawa. Akufana ise-South Africa. Bangangizwakayo ngabayikhulu zalelizwe. La uthi nobushaya ingane yakho kuthiwa boshwa. Awufuneki kuyisha. Lapha uma wenza icala nje noba iliphi uyaboshwa nokubulawa. Na ngazi ke noba yibone babe menzelele lugibe. Ngoba besemkhulu kule nkonzo yamaMuslim. Kodwa ayimsizanga uthi kusho njalo kimi. Uthi Mfundisi ayingisizanga. Ngithe ngisentshele ngabiza unyaka. Uthi ngezwani bekhuluma ngoShembe. Uthi labantu ngababona bahlukile kuthina la ejele abafani nathi. Uthi ngase ngihlala nabo ngisondela kubona. Nkosi usikhumbule. Sikhumbule Nkosi. Zono zethu ziyasihlula kodwa Nkosi isikhumbule. Uthi lento abayikhuluma ngayizingena kimi emizweni yami. Ngikhona amaNazaretha. Uthi ngayizingena kimi ukuthi lo okhunywa ngaye akusiyi umuntu uNkulunkulu. Hawu insizwa seDubai. Ubona uShembe singamboni sise-Afrika. Uyazi khona abantu abale Africa abangamazi Shembe. Nalapha eSouth Africa. Ngikhuluma Africa, ngikhuluma ngezwe elikhulu, sengikhuluma eSouth Africa nje le. Esiyona khona abantu abangamazi Shembe. Uyazi uShembe kade evala imigwaqo ngolosithathu. Abakubona konke lokho. Kodwa akekho khona umuntu wasemhlabeni ongahlanganisa abantu abangaka. Uyazi abantu bayinkinga abantu. Uma ungabahlanganisa nje babu 10 baqede insuku embili bengazange bathintana ngezandla ngabe inhlanhla. Kodwa ungahlanganisa abantu abangaka ulwandle lolu bese ukhuluma ngezwi nje kuphela la. Kodwa abantu basebenza lokho. Baqedwe yini kuba abantu? Yini basuse kule yanto? Ukuhamba ngolosithathu ngase ngikwabheka bezange ngimbuka ngiphesheya. Ngase ngimbonda hayi akusiyo umuntu ngempela. Ngathi ngibuka ngaphambi kwakhe kwakugijinywa, ngathi ngibuka emva kwakhe kuyagijinywa, ngathi ngibuka yena ngibona uyahamba nje. Impela Nkosi uvele ezulwini baba. Masihle ukukhonza senzo izono. Ukukholwa kuwena akungu ukuvuma wenhliziyo uma inhliziyo ikhiphi ngabona abantu bagijima ngaphambili nangemuva. Ngathi ngabona inyawo zakhe zithi. Uyabona amaNazaretha phela sesinenze kwana. Akwenzeki ugijima
ungamfici umuntu ohambayo. Ayenzeki lento. Hayi Nkosi. Ngeke usidide kuzobe sekugcineni. Siyabona Nkosi nyazo lwezulu ukuthi awufani nathi. Ayikho into ekufanisa nathi. Usho ngezwi lakho kuphila umuntu. Lensizwe emhlophe elangemuva ithi kimi Mfundisi ngithe ngibhekile ngisejele. Sengikholwa ukuthi lo Shembe nama ngangikhipha kule jele engikulona engiboshwe into engayazi kulo. Ithi weManazaretha. Angigoli mina ka. Ngeke ngagula unyazi la. Angisaguli ka manje engqondweni ngiphila impela. Uthi lo sizwe emhlophe la ngemva kwami ithi ngambona uShembe live. Hayi ngilele ngiphupha ngibona unyazi lwezulu. Lizongikhipha ejele. Hayi uthelele ephupha ebona unyazi lwezulu esejele. Sizophika kuze kube nini? Ulanga emva kwa. Nawo umcela axoxele bokudolikela iduthini. Axoxele nje. Ubuyehluleka ukukhuluma kahle lo limi lwethu la. Uthanda ube ngwaqangwaqa. Bokusiza. Bakutshena ukuthi uthini. Uthi ngalibona unyazi ngamehlo ami ngingalele. Uthi ngathi amen uyingcwe. Uthi ngoba ngingizomana zisho njalo lapha ejele. Uthi basho bonke iboshwe nazo zathi uyingcwele. Namhlanje silana esontweni emzini waseBuhleni uphumile ejele. Ukhona ndoda uphumile ejele. Ufaka umqhele into engikhuluma nayo nje sengamthi ngembuka. Wambona umlungu ufaka umqhele. Belithi bathi into yabantu abamnyama le into enhle. I'm sorry baba uzange usho wena kanjani. Kwakusho njalo kodwa kuthina sikhula esikhathi abantu laba babesiphethe babengasifuni kakhulu. Babengasifuni kakhulu. Lapha ngakithi sengizobe ngifuna ukusheshe ngifike egcineni. Lapha ngakithi khona ingane eyakhulelwa shadile nje umakoti ngosemthethweni. Yakhulelwa. Yayisihamba ke iya kubelungu. Xa ndikhona lapha eThembeleni. Futhi seThembeleni lakithi enhlanzini. Yakhulelwa lengane. Theme ifika kwadokotela bathi uyazi ngeke wena izale lengane. Kudinga sikhiphe. Ngeke uyizale, khubazeke kakhulu. Nikhona eManazaretha. Khubazeke kakhulu ngeke ngikwazi ukuyizala. Manje ngcono ke sikhiphe. Umyeni wayo wasephathisa mina ngangiye enkosini. Afike nganikela. Ithi inkosi esesihlalweni unyazo lezulu. Labo odokotela baUNkulunkulu ningani. Labo odokotela abathengele ingane ngeke izwala ikhubazeke kakhulu. Uyazi inhloso yabo kuyibulala. Bafuna iphume bese beyibulala. Ngoba basiya uNkulunkulu bona. Yayisinquyele ngisho insuku zokuhlinzwa. Sibhedlela esikhulu esilayithikweni. Kuma ngonyaza eManazaretha. Hawo. Masingane nesho lokuhlubuka eManazaretha. Ngisho imndeni yethu ngeke simukele. Ngoba yothi hawo nasi besingazi ukuthi sinzele njani isifuni. Besingaphuma lapho onyazini ngisho imndeni yethu ngesimingwele. Singaba into nje sihogo. Yayisinkosi yenza amafutha ukuba bagcobe lo mntwana. Esiswini sebethe udokotela ingane ikhubazeke kakhulu ngeke ibelethwe. Ngeke ngimemeze ngokukhona la eThempeleni.
lowo muzi esiya akuwona wona yeni Sanyo yayiselishaya insuku zokuthi ahambe ohlinzwa nomntwana kukhishwa lengane ekhubazekile wayesefika udokotela uzomhlinza kwaqala ukuyiswa emshinini go x-ray kuthi isimo somntwana lokukhubazeka kwakhe kufuneka ahlinzwe kanjani benikhona ngeNkonzo yabantwana abasha khona insizwe ebikhuluma la ithi ngabona unyazi lingithatha lingifaka phansi kwemoto sidutshulwa samaphoyisa sebefile abantu ufile yisho khona la ayikhulumanga ngomunye uNkulunkulu wasezulwini hayi asumazi omunye uNkulunkulu wasezulwini thina asikaze simbone futhi ngiboni sophinde simbone ngoba nezulu lakhe sazi lika Shembe unyenzo lezulu ilona silaziyo uma ngazokale kahle ungcono uvese ungishiye ngihambe uhambe base bemfaka ku-X-ray uleli udokotela sebeke zonke into zakhe basika udokotela nami ngangahlinzwa umlenze bebezokuhlinzwa umlenze baletha imese ebukhali ngendlela esimangalisa ayibukhali yaxoyezela bayibeka la kwase kufanele ukuthi awucheckwa ke kabusha bosubuka umbiko lapha usuma usubuya umbiko lapha akusenje ngoba kade udokotela ebonile kushintshwe yini manazana Nkosi yamakho kushintshwe yini akusenje ngoba udokotela kade ebonile hawu lengane yangabisaba nje ngoba ngazi asakwazi ukumhlinza manje uthi uNkulunkulu lo dokotela kani uNkulunkulu ube uNkulunkulu ngani yena niyabona kwakushobani ukuthi uNkulunkulu kani yena kwakusho uNkulunkulu
kwakusho umdalo wabantu abaseswini nasebebe ngaphandle kwezisu. Wahamba insuku yabelethwa lengane ikhona intombi nje ayibeletheki ngenxa yobukhulu bayo. Kwenzobani konke lokho? Khona ingoma engiyithanda ithi nje senzo unyasi. Mayikuhlukumeza bothula. Mayihlatshelela nje ihlukumeza ithinta inhliziyo yakho kabuhlungu uyithulela. Ngeke sisho lutho. Ngeke sisho lutho. Ngenye ilanga silapha kulowa muzi omdala. Ngithi angizisho nje lezi zinto zakhona ngoba lo nkulunkulu okhona namhlanje kusewuye leyo. Khona isalukazi bekuthi makusikhumbuzo sithi yilo lelo bhantshi. Mhlambe senisikhohliwe. Ngisazi ngisho ingoma yayizinqamukile. Ya, biselithi yilo lelo bhantshi. Lasibona ubaba omkhulu, sasibona uBhombela isitimela samampondo. Lo siphambi kwakhe namhlanje osiqisi esesihlalo. Sasithi nje yilo lelo bhantshi. Akushintshe lutho. Kusho intombi endala. Ekushintshile kimi nakuwe. Kwathi lapha emqokolweni kunomthetho lekhaya. Usasebenza kuze kube manje. Noma ngawushintsha nje kodwa uyasebenza. Noma Gcwensa ngawushintsha nje kodwa wona uyasebenza. Awukazi usiguquke. Umthetho ukuthi intombazana ihambe nomfana kuleli bandla. Babe begaqene ngezandla. Noma ngawushintsha umfana wami kodwa usamile. Uma bekukhuza bashumayela ukuthi wena uyakwazi ukushaya. Uyalibona unyazo ngomhla kuphela. Ngoba bakushumayela nje bekhishwe nje la wathi abagade lo muzi. Baboka yonke leyo nto. Ziyazi insuku lapho uzophendula phambi konyazi. Nikaqene nje kwenzekani ngempela kanje. Bathi babefika kwakhona khona amaphoyisa ashaya. Babe sashaya abantu uma umuntu eshayiwe angayikovula icala nobenza isono. Avula icala bophi isonto. Sonto lingene ezinkantolo ngomuntu wenza isono ngenkani emzini kaNkulunkulu. Amfica lo mfana nje nentombazane bexoxa. Angazi ukuthi bame kanjani. Lamaphoyisa ngiyawazi ngawabona kwakusifehle. Kumthiyane. Babe ngashayi babe dihalo. Abaningi ngabe sebahlubuka. Nathi nje sasingakwazi ukuma lapha emqokolweni. Sisaba usifehle nomthiyane. Babona lengane mina lo mfana. Base beyishaya ngemvubu yadabuka lapha ngemuva. Yabona lapha angazi kubizwa kuthiwa yini ngiyasaba ukubiza la ngemuva kodwa la. Yadabuka nje kwathi kwangathi isiwe ngereza. Kanti lengane nomfowabo elamana naye. Waselihamba udaba lwayibazali bayo. Angazi noba baphatheka kabi base beyinkosini bayobika ukuthi baba sekushawa ingane ethi limele kakhulu. La emva kwesitho wakudabukile nje ngayibona nami. Wakudabukile nje kakhulu sengathi siwe ngomese kwathi yenziwe imvubu. Ungashawa nje ngemvubu wena ngeke usilathise enande emtshepeni. Khona amadoda la akuthinta ingane nje la ngiyayazi yenye la esontweni. Kwathi sekufika amaphoyisa sizobala ndiyazalala ngesisu. Ade ngifundele umthandazo la. Babethi balungisa isonto njalo. Yazalala ngesisu emotini iphuma kwathi baba ngiyakhumbula le ndoda semampondweni eyomfundisi. Kwakubani sentabankulu. Le ngane veza suka abafundisi athi sishawe ilaba. Wabona zithunyiwe le ngane. Sihamba namaphoyisa. Zesihamba ziyabuza ke amaphoyisa ubani umjolo wathi umjolo indimi.
lithi unyazi we alazi legele liyobosho lithi hey wena abonke ngeke sabuye athi ndimi ufuna ukuboshwa athi unyazi we yathi suhambe la wena lase lithi unyazi hayi ngizobathumela hambani ngizonilandela unyazi izilonyazi ke liyadala amaNazaretha aphuma amaphoyisa kahamba elindele ababalandele kanti babuzothi wena nawe musuhamba musuya lapha wena ngiyakubuya saya thina yazi leza ngane ezazi lapha amaphoyisa ayetha kuyena noma kazange zangikhomba napha akuyena lo baba zangibheka ngathi awushembe izothi mina uNkulunkulu mina ngaze ngiboshwe ngizoyifela nje sitokisweni zangibuka zathi hayi akuyena phoyisa lentombazana zihamba nephoyisa lentombazana likhulu ngazi noma liwukapteni noma liyini nithi akuyena lo niqinisile sifuna ukumvalela manje zangibuka zathi awushembe zathi akuyena hayi batheke badlula kodwa ngibuza la madoda ayizobuya yini ngoba ke wensona ubo le ntombazana engikhuma ngayo base beyinkosini abazali bayo bathi amaphoyisa ashaya ingane yethu ayinemazile enkosi uthi baba biyenzani babusho nje ngesiqholo binomfowabo baba emlama ikhuluma naye lapha emqokolweni lapha la ke ingene khona inkosi mayiphuma noma eGibisila noma iphuma eLinda base bethi ibimi nomfowabo uthi yebo uthi benzani naye uthi bebekhuluma nje baba abakhulumayo uthi baba lesibili enze kahle amaphoyisa ayishaya uyazi ngani noma bimi nomfowabo bebenza umfanekiso wesono befana ishaye kakhulu biyenza umfanekiso wesono ngoba bonke lanto bebeyibona bebengazi ukuthi umfowabo lo Nkosi yamakhosi leli bandla lakho uthi ngonyusuku lizokwanda wawuphezulu kwentaba wathi lizokwanda lizogcwala wonke umhlaba ngangithanda ukuthi baningi mina ngalosikhathi wathi lizokwanda uthi alikho la ningafika khona kanti lizokwanda ngesikhathi sonyazi uyabona la phezulu bese ngekho izinto ingaka la phezulu lezi zinto enizibona igcwele la phezulu zakhiwe ngamasonto ngoba izilonyazi liyadala izinto ezilazi isimangaliso idolobha lakhiwe la ngenyanga yodwa kaJuni ayiqala ngikhumbula usihlalo bakhumbule labantwana bakho abawusihlalo ngabafica lana beshana ngamakhaya ngikhumbula usihlalo lo waseningizimu ethi kodwa baba uthi kusokwenzeka insuku sekuselenziwe ezincane ukhomendini engaka Nkosi wathi kuzokwenzeka wayisho khona kuzokwenzeka kwenzekile kule dolobha la ngapha ithi Inkosi inyazulu kuyoba imini city le awukabona ukuthi lo uNkulunkulu uzokwenza konke lokho uzokwakha leya uzofeza leso siprofeti senkosi yangayizulu kuyoba imini city le uthi lizokwanda ezogcwala wonke umhlaba ngangazi kuba khona abantu ebandleni abangagcwalisa leli thempeli mina siqala ukufika la ngathi mina ayike uShembe nobe uNkulunkulu kodwa sengathi la phela abanazaretha akekho umuntu ongahlubuki usuku isikhathi unenhlanhla nje wena muhlalo ungahlubuki ngathi lobe ligcwaliswa yini uyababona ukuthi abantu abasakwazi ukungena kule thempeli manje baningi kwehlula uthi liyogcwala wonke umhlaba kodwa khona into ayishoyo ke eManazaretha engifuna ungayishiyi
kodwa ningangizwa kabi bese ngiyaxhuka. Uthi noba kunjalo kodwa kobe sekukhona abantu abathanda imali kakhulu. Awuyithandi kakhulu. Uthi nothi manje shumayela babuka amawasho bathi ayiqedi ngale inkonzo ngoba imsito zethu ziyasonakalela. uNkulunkulu oyingcwele nyazo lezulu ngiyabonga Nkosi uguqa phambi kwakho. Bonga amazwi Nkosi ubungabele wona. Inkosi busise umsebenzi wazandla zayo uzobe phakathi. Amen.